Previously. Mondle, it's into yakho nePorsche. Porsche, you talking about your girl? Yeah, Mondle. Wayela wena. Okay, wait, big bro, I'll tell you the truth. You want the truth, right? You want the truth, right? I'll tell you the truth, nigga Ncini. Yeah, ngifuna iqiniso. Okay. Ulo uyalena le ngifuna iqiniso vele khuluma. Your girl Porsche came to me. Yes, she was drunk, I understand, but she came to me. And you know how your girl is. And then she told me your businesses. She even told me that you can't even perform in bed. I smashed. What was I supposed to? I smashed. Manje ngoba yena efika yena edakiyo wena ubona ithuba lo wena ukuthi wena thina siyathanda wena uyasmasha wena. Thina siyathanda uyasmasha wena. You as a big bro, you're not supposed to come here and slap nigga. You're supposed to talk to a nigga because I'm your younger brother. What was I supposed to do? Uyasmasha wena. Instead of you coming and talk to me, you slapping a nigga, huh? You slapping a nigga, slapping over a bitch, nigga. Hayi ntwana yami. Mondle mfowethu. Ya wena mhlawumbe ngiphambukile kancane. Kodwa manje kunesizathu njengoba ngithukuthele emganwini wabo kanje yabo. Kahle njengoba ngize kuwena kunento kumele ngikutshene yabo. Angane wena uyasmasha. Asmasha kuPorsche yabo. Porsche lo wamsmashayo kunento engakutshenanga yona. Le mina engicikayo ngoba wena umfowethu mina nawe sigazi linye vele ukuthi siba ngamantombazane sixathanisa amantombazane leyo nto ayisebenzi ayikho kahle yabo. Amantombazane soholova siyawadlala sihlalwa amantombazane siwela amantombazane. Akho ke into engicikayo lenzo kutshena uPorsche angazi noma mithisa mina noma wena nathi nasiyasmasha. Wamitha bemitha wabe sekubusisa njengoba wakhipha isisu nje uPorsche akazange ayokobheka ukuthi wamithiswa yimina sengenze ukuthi sinyama wasikhipha tshena lamazi mfana wami ubhuti wami omncane ngiyakuthanda ngiyafuna futhi nekusasa lakho liqhakaza uma uthola ithuba ke uye kuyena ukhulume naye bona ukuthi nizobekanapi ke ngale nkulumo iyona kodwa into ebisikhuphula umoya kimi ngoba ngiyakuthanda ngiyakubona uyabhayiza hlele sikhuluma ngamantombazane awukazi wangitshela ukuthi wena kungani lento ngizwe ngayo ngiyahamba lapho.